Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Faith's channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisembu uthando nesembu umnakwethu isencane lengane nayiphi kunye ngithi vishwe ngaye ngezwa lento angisazi ke guys enye siyaxoxa nje ngifuna ukuyazi le ndaba we guys kunenye i-video engiyibone ku TikTok yesterday kukhulunywa ngokuthi ke abanye osisi bahamba yabo bebe busy nabanye ubhuti mase yabuya kwi-boyfriend yakhe kanti lo bhuti busy naye mhlawumbe iblessa ethwele o ilabo bhuti abathwele so labo bhuti abathwele kunezinto abazenzayo shithi lo sisi lo usephethe leyo nto leyo usesetshenzisiwe for ukuthwala angisho ukuthi leyo yokuthwala nobuqiniso bayo ngiyayazi ngifuna sifike kule ndaba le ngifuna ukuyazi ukuthi why obhuti bacabanga kanje o noma omunye ocabanga ngalendlela so bathi lo sisi lo ade busy osebuya kupartner wakhe o boyfriend yakhe nalezi zinto ayithathe kuyiblessa bathi-ke lamanye amablessa athathe iy'nhlahla zabo ngesikhathi belala nabo so kusho ukuthi lento leyo iphatho yilo wesifazane mina ngifuna ukwazi ukuthi lokhu kucabanga ku-bias we guys ngiyani ngichazeleni ukuthi bengise ngizokwenza izibonelo ngalezi ngane ade ngiyibala usiyacela noMpumelelo uDulasa kayona ingane noDulasa ukuthi why kunenkolelo kwabanye obhuti nabanye osisi ukuthi into mhlambe embi ephathekayo izofika nosisi uyiphethe kanjani lo bhuti asithathe nje uMpumelelo ebe example siyaxolisa ngengane ababomsile kodwa nangena singithi siyamazela uMpumelelo njengamanje uthi wakhe isithembu and isithemba sakaqala uMpumelelo ke ubusy yena bakhona abantu abafika empilweni yakhe bephume njengoba uMpumelelo engahleli endaweni eyodwa why angacabanga ukuthi yena uzoyiphatha lento iyona leyo okuthi uyaphathwa okunye kuze kube yizifo banenkolelo yokuthi ophatha lokho othatha lento eyithathela ithatha khona owesifazane why beyibuke ngaleyo ndlela because ukuzulazula kwakho ngabe wesilisa ngabe owesifazane okuzokufaka engozini nangu siyacela unonkosikazi uThando ubuya mshiye uThando endlini ahambe enze yonke lento ayenzayo why bengacabanga ukuthi into ebhedayo izothalo siyacela kuba wesifazane lapha yakumnakwethu sengufaka kumnakwethu ngaye ngamangani ngoba kwashiwo baba umsele kungangilaleli ethi kuDulasi akasabi yini intombi yakhe guys laba abathatha denabo bashadile noma balobolile angazi kodwa ngayibona lapho sekuyi-tell all wathi umsele kuDulasi akamsabi yini lo wesifazane lapho uDulasi uye ofika nalaba afika nabo kumnakwethu ebashintshe kube kuthiwe khona omunye ade emfonela yena uthini ngempilo yakhe we guys nisholo ukuthi khona abantu abavele bekhetha nje ukubuka impilo bayibuke ngeso elibias nisholo ukuthi nje khona abantu abahlomeka sidalwa kodwa azimele ngokuthi ngiyindoda ngiyinsizwa because indlela engiyilalela ngayo lento isho njalo kimi why usaba ukuthi ubani uzofika ephetheni wena uzobubekwa yini lapho uma uzipho wakho uvalile usabani asabanye bayasichaphaza because bazobuya angibakhulumeli angibathetheleli mina ngibuza ukuthi yini ekwenza wena usabe ubuzazi ukuthi uhleli uyiqoqile umuntu wesilisa ngoba cha ngibuza kubantu besilisa ama-comment ade ngiwafunda belobu kushonje ukuthi abantu besifazane benza ukuthi bazosifakela isimnyama bathathe iy'nhlahla zethu uzipho wakho uma uvaliwe inhlahla yakho izothathoba if unenhlahla wemalo egazi ngiyaxolisa usezinye iy'ndaba yazi uyohlale phansi uyilalele kodwa ubuye uthi buyani ngapha sizwe kahle ngempela impilo uyibuka kanje ikhona enye into uyibonayo ukuthi hayi la so shishibala la ngeke ihambe le moto usufunda ama-comment bekade ngifunda ama-comment
amayelana nelonto yokuthwala nalento yenhlahla. Mina ngibuza ukuthi-ke oziphethe kahle yena usabani? Usabani bhuti uma uvalile uzipho uhleli endaweni eyodwa? Ngasi-ke sizokwenza isibonelo ngalaba esibaziyo. Nangu uMpumelelo. Yini kuzothiwa uMpumelelo uzoba nengozi because intombazane yena ufakwe yini lapho? Nakho ngisho kubo bakusho bathi usehamba bathini konje bekhuluma ngale scandal sakhe. Ubefakwe yini lapho? Ubefakwe yini? Kwathiwa omakadebona. Omakadebona ungeniswe yini phakathi komakadebona? Ngifuna ukuyazi leyo part leyo. Yazi ukuthi guys ngiyenzelani le video ukuthi ngifuna sikhulume ngale nto yokuziphatha. Ngisaqalaza-ke umalume noma ubhuti okhuluma ngokuziphatha esigabeni sobunsizwa. Okobuntombi-ke sizoxoxa ngayo into engiyaziyo lesingaxoxa ngayo, nezinye izinto engithe ngiyibuka ngangaba happy ngazo. Kade kukhulunywa ngendaba yey'ntombi ukuthi hhayi sekukhona indlela esishaye eceleni. Leyo bunsizwa ngisafuna ukuyilalela kubo komalume nobobhuti nobaba ukuthi kanti bathini mabeboniswa, baxoxela ukuthini? Ngoba manje bona engathi uZipho uyehla kodwa mawehla akazisoli yena ukuthi-ke lokhu engikwenzayo kuzongibizela ingozi mina. Umile ukukhomba ubani? Uzohamba edansa zonke iy'ndawo? Kukhona nje le enye i-genre yomusic. Unethalente laphayana kodwa ikhona into eke yabalimaza before. And le nto mayibalimaza before bekuloba ukukhonza ukuthakatha kodwa uma ubukusisusa akusiko ukuthakatha lokho akukho muzi laphayana. Le nto ihambiselana nokuziphatha ukuthi njengoba usuba yi-artist ukhuphuka bakhona abazoyilahlela kuwena kodwa nginqaba nawe. Sabuka-ke kukhonjwana kuthiwa bathakatha abantu kodwa ubone nje ukuthi hhayi enye indaba ihambisani nokuthakatha. Ihambisana nokuthi usuyazi ukuthi usuhambe iy'ndawo ey'ngaki. Wahamba uma ngemoto kulezo y'ndawo lezo. Usekusondela lapho shona emtholampilo uthola usizo. Shona emtholampilo uthola usizo ngoba uzolobe ukhomba abantu bathathe iy'nhlahla zakho kanti abantu bayaphila. Ngoba iy'nsiza zikhona ukuthi hhayi makunje nawo umnyango, makunje nawo umnyango. Sobe kuthiwa waphuca inhlahla. Hhayi guys, ezinye izinto kodwa indaba yami bengibuza ukuthi yini kube umuntu wesifazane ophatha lezo zinto? Ngoba phela manje nangu ubhuti akayiqoqile yini. Engayiqoqile kodwa ukhomba lo oze kuyena wesifazane. Ufike kanjani lapho mawunqaba nawe? Hawu, ngisho izifo lezi ezithathelana ngocansi akabali ukuthi yena akahleli endaweni eyodwa. Uzobala ukuthi nganike ubani, ufike kanjani ukuthi akunike. Asilwe nalokho. Asilwe nalokho ukuthi musana ukuba bias, nqaba nawe. Manje bona basuke bazenza ukuthi lana abahlakaniphile bayayazi into abayenzayo mase seyingozi. Selapha comment section kuzona zonke izinto eziyinganekwane engabe uyahamba eklinikhi. Abangibhori guys, abangibhori. Labo bhuti labo ongazi ukuthi kanti nihlala phakathi kwabantu abanjani abangalikhulumi nani izinto eziyiqiniso benibonise kahle. Wena uziphethe kabi. Mawuziphethe kabi awufuni futhi usizo. Hawu. Yini iholide namhlanje ngizohema kuze kuyoshona ilanga. Selishonile vele ilanga. Kodwa bengifuna ukwazi athi bayasibhedela laba bahamba bayalale nala. Wena ufakwe yini lapho? Uzotheleleka nje wena ungenaphi lapho? Laba bayayiswibhisa bethatha imali ethe bebuye bethi wena uyaphi lapho? Uyaphi lapho? Uhlulwa yini nokuma la ume khona? Ungangeni lapho. Ungenelani lapho wena? Mase lapho niziveza ukuthi hayi cha khona ekucabangeni kubuye kungahambi kahle.
Ngoba yini ezokwenza ukuthi wena uzazi ukuthi uyazinakekela, uziphethe kahle, unqabile nawe uzolobu wasaba. Yasaba nje wena yonke indawo yasaba. Hawu. Usabelani izinto ongahlangene nazo? Usaba kanjani izinto ongahlangene nazo ngempela? Manje wena uyazi-expose phela ukuthi kahle kahle uyinsizwa nje engaziphethe kahle, yikho unovalo olungaka. Hhayi ukuthi ngikhulumela osisi mina ngibuza ukuthi lento yini kuthiwa izophathwa umuntu wesifazane. Yizifo ezithelelana yini nicabanga ukuthi izophathwa umuntu wesifazane. Wena uhamba uyifaka phi into yakho? Iphelele lapho. Bye.